Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate Izingane Zesthembu review. But with Tirelo Msebenzi. Mina angithanda ukutolika isiZulu. isiZulu asitoliwa kusho abantu ku-social media bathi uTirelo uze ngomsebenzi lapha kaMseleku. Bayithathelaphi-ke lento? Kune-episode la uTirelo athi khona uMpumelelo akafuni ukuqala small, ujahe impumelelo esheshayo, kanti impilo ayihambi kanjalo. Yabo lo Tirelo lo osho lokho, lo othi nje uMpumelelo izinto zakhe ayihlangani ngoba ufuna ukuthatha izinto le phezulu, unamawala, kusho uTirelo. Lo Tirelo lo osho yonke leyo nto othi uMpumelelo ufuna indlela ezisheshayo, yena une-pregnancy. Asimbone ngathi Uthando Nes'thembu season 6. Simbone manje kule show entsha. And masimbona-ke kuyavela ngempela ukuthi yena hhayi noma kube khona ngaleso sikhathi ubesafihliwe, kodwa uvela njengomuntu omusha empilweni kaMpumelelo, kodwa uthe efika i-pregnancy sikhona. Ngimphindele-ke uTirelo uthi uMpumelelo uthanda ama-shortcut, and yileyo nto leyo ezokwenza ukuthi ezinye izinto zakhe zingaphumeleli. Akafuni ukuthi aqale kancane kancane akhuphuke. Ufuna nje sethi boom, yabo, eqale ngezinto ey'nkulu aphumelele-ke. Manje yena akayiboni leyo. uTirelo futhi uthi akawa-understand ama-plans kaMpumelelo ngoba nje nane-pregnancy ubembuza ukuthi what is your plan? What is your actual plan? Ingane izohlalaphi? Lo Tirelo onayo yonke le mibuzo nangizwa, lo Tirelo lo oreasonayo, lo obukisisa izinto kahle, une-pregnancy ngoba ekhuluma yazi ukuthi abantu abahlemayo bathini? Phela ngeke uTirelo akhulume kanje ngoMpumelelo, uMpumelelo kube kuyisithando sakhe masithi abantu abazuyibukisisa ngenye indlela. Uqonda ukuthini uTirelo? Mayethi uMpumelelo akanayo i-plan kanti yena ubebuka yiphi i-bigger picture? Seyisele nawe-ke leyo-ke ubuka ekhaya. Thina sizwe ngoTirelo ethi nje uMpumelelo ufuna i-success esheshayo, also akamqondi kahle, usadinga nje futhi ne-makeover. Kodwa yena uzoba nengane noMpumelelo kwi-show, ku-social media, kodwa ingane seyikhona. Kwase kuvela ukuthi uMpumelelo uthi yena laba abakhona wabalanda ku-DM, and akekho kongabuka Uthando Nes'thembu. Mina-ke nabanye ngithi loya baba esambona laphaya kwi-show ethengela amakhosikazi iy'moto eziwu-4 ngesikhathi esisodwa. Yizo-ke lezi ndlela onihleze nizwe kuthiwa ayibo abazali ababe successful ukuze bezovulela iy'ngane amathuba. Kusho abantu-ke, akusho mina. Ngoba phela usisi akakwazi ukuthi yena udidekile, mayedidekile and futhi uzwakala njengosisi oreasonayo, kodwa konke lokhu usene-pregnancy. Kanti yiphi i-bigger picture la? Ikhona i-bigger picture, kodwa ukuthi nathi siyayicinga ukuthi hayibo girl, uthini kithini? Sikulalele, kodwa futhi ngathi siyakuzwa, kodwa futhi ngathi sikuzwela kude. Uma ungakuqondisisi ama-plans womfana kanti wena eyakhe i-plan ithi. And uthe yena akafuni ukuphoxa abazali bakhe, akafuni futhi ukuthi abazali bakhe bey'thole sebene-responsibility enkulu ngenxa yakhe. Ilaba-ke abanye-ke abazali oshithi okufanele bebone ukuthi kwenzakalani. Benza izinto ey'hlangane. Hhayi. Kusho abantu ku-social media, mina ngilobo nginikhela phezulu, ningaxabani futhi nami ngoba vele uTirelo wabuza ukuthi what is your plan? Nami sengiyabuza kodwa ngempela aniyishoni lento. I-plan-ke kamama wengane yena usike uthini? Yena uke ehlale phansi mhlampe naye ecabanga ukuthi njengoba sekunje ake ngiplane u-1, 2 no-3. Noma nje omunye useyothi ubaba wengane ukhona, ifamily yakhe ikhona, uyabo ube nalokho, kanti kwesinye isikhathi uyaphoxeka.
Ngiyayivala-ke le video la. Thank you so much for your love and support. Ngisazoqhubeka nje ngilobu ngikhaya kancane kokushiwo yingane laphaya kwizingane zesithembu.